Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, cela wenze kufanele uyicofa usubscribe, ulike bese uphawula. Kushiyana imibono ey'nkundleni zokuxhumana ngodaba oluqubuke izolo laphana enkundleni uTikTok. Ngokuyila khona umlandeli kaMthandeni uSiqiniseko Mvilase ophinde aziwe ngomhlaziyi kaMaskandi oveza iy'ndaba zokuthi uKhuzani uyena owaqhatha uShwi noMtekhala. Kanti-ke njengamanje sekuvele futhi ezinye iy'ndaba ey'vela ngapha esayidini likaKhuzani. Kodwa-ke ngaloku kukhuluma kakhulu-ke ake uyizwe nansi inkulumo elandelayo. Kanti-ke ungakhohlwa ukucofoza usubscribe. Yabona. Sawubona Chakithi. Ngiyaphila. Sikhona unjani futhi? Wesiqiniseko mfowethu la. Yebo siyaphila hamba kanjani? Ukhona. Hamba kahle. Wesiqiniseko ukuthi bazosaba Yebo mfowethu. ukukutshela iqiniso. Yabo. Ngoba abantu most of the time bakholelwa ukuthi Liphi iqiniso mkabe yami? ngelinde ngichaza. Abantu bakho uma nila emafonini mhlawumbe ko TikTok niba yinsizwa lezi zangempela. Yabo. Njengoba mina ngifisa ukwazi ukuthi usebenza noma uhlala angini ukuthi uyafuna ukuthi uma nezinsizwa lezi zangempela hayi lezi zala ko TikTok uma nikhuluma into niqonde yabo Ukukhuluma into okuqonda into efana nayo. angikaze ngikuzwe uphawula yonke into futhi angikaze ngikuzwe uncoma umuntu ongamthandi noma uthule entweni engakuthini. Entweni engangithinta isuke ithinta balonto wena. Abanikazi Mayisiphawulwa yimini. Into ethinta wena iphawulwa yimi kanjani? wesiqiniseko. Ngake ngathini ngomkakho mfowethu? Akeza Ngake ngathini ngomkakho? manake uyakhakamela inkinga yakhe ngithi No, ngiyabuza ukuthi ngake ngathini ngomkakho. Lo phela umlwe lawo phela akekho umuntu obaluleke njengomkwakho. Lo muntu lo uyena umuntu okufanele umprotect ngayo yonke indlela. Qiniseko. Yeke lento yakho mfowethu izokwakhela izitha eyingenasidingo. Yekela izitha mfowethu, izitha into ehlezi ikhona njengoba nawe nje uqhamuka nawe akama-agenda aseceleni, anginandaba nazitha lozo mina. Ngibuza ukuthi ngitheni ngomkakho njengoba nje ubhizi uthi hey ayikho into ongaphawuli kuyona, yini engiphawule kuyona? Ngikubalele. Awunawo mana yini leyo? Nginika yini ithuba. Khuluma phela. Ukuthi angifuni ukungena emlonyeni yabo njengoba uzonginika ithuba ngikunika ithuba ngifuna uqede bese ngibala. Khuluma phela. Ngikulalela mfowethu. Uyabona nje kubaculi umfezi ukhale ngawo. Ujive lo uDSD izolo ubusukhuluma ngaye usuthi uyabhimba ngokusemthethweni kunjani. Yini inkinga yakho nabantu abaphumelelayo? Ubani ophumelela uDSD? Ubani umfezi emnyama baphumelela bobani? Bhala bengisenza amazwilela. Baphumelele yini? Ngibuza lokho ukuthi baphumelele. Izolo benibamba live ngoKhuzani niqamba manga nginilalele ngithi mina kodwa ke senikhulile ukuthi ningasuka nje niqamba manga one way. Imaphi manga? Lithini iqiniso lakho Nkabi kulawo manga? Angeza Lithini lakho iqiniso kulawo manga bese waqamba? Thuthi wena yimini okufanele ngichaza ukwazi lokwamanga. No, ngibuza ukuthi kulawo manga aqanje usiqiniseko lithini lakho iqiniso? Angithi nawe nomlomo. Angithi nawe cha ukuthi nomlomo. Uhlulwa yini wena ukuthatha ifoni yakho uthi nangu usiqiniseko unamanga. Uthi nale la
iqiniso musana ukudukiswa yilomfana isho wenza nje kanjalo simple eyamange nami lithini lakhe iqiniso wena Wesiqiniseko ngikulalela Nkabi ngikulalela iyeke lento yakho futhi mana chakide ungangilawuli mina ngithi veza ubuqiniso entweni eyamange ngishilo asiqale la izolo benikhuluma indaba kaShwi no nomuntu ekhala nethi baxatshaniswa uKhuzani uShwi mina indoda engiyeke ngixoxe nayo face to face hayi lento yokukhuluma ku TikTok lawaqamba amanga nangena ngapha naze naphuma ngale ngathula nje nganilalela ngathi mina ilungile ke kodwa manje wena wazi iqiniso ngokuthi uShwi uxoxa naye baxatshaniswa uKhuzani ngithi ngawe uyena wayethe baxatshaniswe umthandeni mina ngushilo izolo mana ngukhumbuzo ukuthi ngitheni mana ngukhumbuzo izolo ukuthi ngitheni izolo ngishilo ngathi mana ngilalele phela ngingathandi mina ukukhuluma nomuntu ofuna ukukhuluma yena ngithi ngingakaqedi yikho mina umuntu ngimnika ithuba ukukhuluma uqede uthi ungaqeda ngikhuluma ngithe ungangeni emlonyeni angithi njengamanje ubhizi uyabhuda uqamba amanga wesiqiniseka inkinga yakho ukuthi uhlala nabantu abakusabayo othi uma ukhuluma bakubize ngomhlaziyi yileyo inkinga yenza ukuthi ugcine wena uzibona ngazathi wena okufanele ukhulume noma kulalelwe wena kanti uzongilalela ke bhuti ukuthi sizokhuluma nawe Hola Malema. Mawufuna sizwane uzongilalela vele kuyakuphoqa ukuthi ungilalela ngisho kuthiwa mfana kithi udume ngani kuphi kanjani uzongilalela phela ngoba njengoba nje mana chakide uma uzongena la uthi asikhulume ufuna ukuzongichallenge ngezinto ezithize makukhona ubhimba khona ngizosho ukuthi bangithi mina sengifuna ukukhumbuza ukuthi izolo ngitheni uzongilalela phela awuna choice ngikulalela ngifuna ukukuphazamisa ngoba nami ngifuna ungiphazamisa so izolo leyo nto leyo ingene ekutheleni kungene lento yokuthi uKhuzani wayethe umthandeni oqhatha uShwi nomuntu ekhala lokho wakufaka engomeni yakhe kuyaziwa uyo wakushoyo lokho kanti the same Khuzani waye kade futhi ephahlukile kwamanye ama-podcast mawubheka lapha ku-YouTube uzoyithola ikhona even nala ku-TikTok yavuka leyo ndaba ukuthi uMatshitshi wayezeshe ethi uMatshitshi waqhathwa yimina noSibanibani waze washo ukuthi lokho wakwenza kanjani for ukuthi umthandeni aqhatheke noMatshitshi uMatshitshi ongiwakubo wabongani Manyathi abasebenzisanayo vele njengoba nje umthandeni ube manager uMatshitshi kuyefana nokuthi ube manager nawe uyena lokhu uzobongani Manyathi because bebaphethe bonke noShwi yingakho even nasemcimbini wase-Ellis Park lo wawulapha e-arena babe operator bonke kuleyo nto leyo bendawonye sebuya futhi kuze kuqhamuka lengoma lethi wesomnyama wawudubula bani kwakuwumcimbi kaShwi nomuntu ekhala lapho kuphethwe nomthandeni because bebephethe umuntu oyi-1 emva kwakuxabana kwaMatshitshi nomthandeni nalabo futhi uShwi nomuntu ekhala babe sebexabene umuntu waphumela obala wathi khona abaxovile akwazile ukungena phakathi kwabo wabaxova uyena uKhuzani waphumela obala wathi umxovile umthandeni noMatshitshi uqedile manje ke kulokho ebengikukhuluma kwamanga kanjani ngoba phela lonto ungangena isho ku-YouTube uyithola yayikhulunywa uyena ngomlomo wakhe engekho emkhombe ngesibhamu eyikhulumele uqedile ngiqedile sengingaphawula sengingaphawula asiqale la wesiqiniseko uShwi nomuntu ekhala abona manje usukukhuluma kubekuningi ngithi mina uShwi nomuntu ekhala uShwi uthi baba ngabakubangayo
waze wafaka iy'ndaba zomkakhe ukuthi omunye wayeney'namba zikumkakhe. Angifuni ukungena deep down ey'ndabeni zabantu ngoba angisuye umuntu ojwayele ukuthi uma ekhuluma akhuluma izinto angathi uyayixova. Ngifuna ukukhuluma into ngiqonde. Izolo wena Siqiniseko awusakubalo kokuthi uShiba banga indalo usuba yabo njengoba umix ingoba ufuna ukuthi kwathi kungasondelwana noKhuzani kwanalento yokuthi sekunoKhuzani engxabaneni zakho la kunentembi ukhona vele ngoba even kumfana obephethe iqembu loDidolo Mashoba ungenile la izolo wazoyisholo yena ukuthi yena nomfowabo baxova uKhuzani. mana ngaloyo loyo ungasho ukuthi angime ngaloyo bekukhuluma yena ngqo insizwa ebihola uDidolo Mashoba. Hayi wesiqiniseko kutshele ngathi inkinga yakho uhlala nabantu abakusaba. Mana ungasho ukuthi inkinga yami ungalokho uthi hey hayi inkinga yakho ungalokho ungitshela ngeinkinga zami la now neyakho inkinga now nezakho inkinga sonke sineyinkinga. Mawubona ukuthi lokho kuyinkinga yami ngi-strength sami lezi ku right. Uqedile. Ngikhuluma. Ubalo nomsindo emva kwakhe, ubalo okhuluma umama emva kwakhe akavali mic lo muntu. Wemfomvelasa. Wena lo kuzo ukukhuluma umama emva kwakhe. Usemfundelweni nini? Ubani? Hey yahlupha yona. Hayi. Sazi bona mhlawumbe uyistromise. Ngiyadlala Sanibonani. Mashobola Ngiyaphila. Yebo bhuti. Hayi ngikhona ngithi cha ngithake ngiqiniseke ukuthi umnikazi oDidolo Mashoba ushilo ukuthi ushilo impela cha. Uxovizo wabaxofa. Azange akufihla lokho bengakhonjwe zesibhamu. Sokokwesibili la nto eyikhuluma. Futhi uthe ngena mangabe uzokhumbula into engishilo ngathi mina vele lento ngiyayazi ukuthi uBoshetsheni uyena wabaxofa. Into engiyaziyo leyo mina ikhithe engazi ngano shwi nomuntu ekhala nje obusho leyo nto ku YouTube iyayikhona. Ikhona ku YouTube. Hayi ukuthi into ebesikhuluma sithathe sayakhela cha ungenyela umuntu washolo. Bekumele sithini thina simphi uxova izo mayixoma kuthi uyaxova ufuna sithini ngoba ushilo umnikazi oDidi uthi kwanele kwafika yena lo uMashiphela iDMD washidabisa konke waxova nje. Manje inkinga uyazi inkinga ikuphi naMashobolo bafuna sivume alikho igolide bafowethu elikhandwa ama streams ayimiliyoni kuphela uyabona igolide likhando 2. Nanga lapho uma sesiveza lezo zinto kuthiwa hayi unasiqiniseko iyeke lento yenzayo ubangani nabantu abaphumelele ini ngoba ayimeji lento futhi ayibalance equation yazama ukubalansisa akubhalance futhi yabona hayi bekuyibheka ishawa nama double platinum mawuthi uyayibheka la i multiple platinum futhi i multiple platinum